Mic check 1 2 1 2, mic check 1 2 1 2. Hayi ke namhlanje ngiphethe olunye udaba olunzima kabi olenzeke ngephasika. Umngani wethu ke kusho ukuthi umuntu nje osontayo othanda ukuthi makuyiphasika ahambe ashiye umyeni wakhe ahambe aye enkonzweni. Okay. So ayikho ke into ehlukile nakule season ke lesidlula kuyona. Cha, umngani wethu uhambile waya ephasikeni. But umngani wethu ke umehluko ke this time around kusho ukuthi umngani wethu uya driver. So maka driver u driver aye kwenye indawo eyilali emakhaya. So abesetshela umyeni wakhe, umyeni bashadile unomyeni wakhe nje kade futhi bashada banabantwana. Abantwana ujwayele ukuthi ahambe nabo ngoba makahamba nabo udlula ngakubo, abantwana baspend isikhathi nogogo, baspend isikhathi nomndeni wakhe. So abadrophe bese thatha uma wakhe bese beyahamba baye enkonzweni. So kusho ukuthi ke umngani wethu ke ayike benomkhwenyana ukuthi agreement abavumelana ngayo nomkhwenyana wakhe is very loving, is very kind. Umuntu nje ongenankinga ukuthi unkosikazi wakhe uyakholwa and yena umuntu umyeni wakhe akakholwa. Ayikena nje umuntu uthanda isonto ke nje, walibeka kwacaca and bane understanding ukuthi umama uya esontweni and akamvimbeli unkosikazi wakhe ukuthi aye esontweni. Okay, kusho ukuthi usisika athathe ke bavuke ekseni ke balayishe izingane ke bayilayisha nini izingane, bayilayisha ngolesine. Balayisha ingane, balayisha ingane, balayisha alayisha ingane emotweni, afake imithwalo yakhe abese eyahamba. Makahamba endleleni a realize ukuthi no man, ispare wheel kugcinwe kufakwa isondelisha kusona, so asikho emotweni. And because umgaqo wangakubo ubuye ube igravel, uyasabakaza sahambe without a spare wheel semoto. Hayi, atshela abantwana ukuthi hayi bantwana bami ake asiphindele nemuva, azama ukufona ukuthi atshele ubabakhe ukuthi akakhiphe ispare wheel bazosithatha egate-ini. Ubaba lutho ukuphendula ifoni. And nakhona umama urealize nje esebuqamamani ukuthi hey, spare wheel asikho. Aphindeleke ekhaya, sekumele drive back because ubethi benomkhwenyana, because baneyimoto bobabili abahlangane halfway, umkhwenyana amlethile ispare wheel. Uguy lutho ukubamba ifoni afone umama, uguy lutho ukubamba ifoni afone umama, lutho ukubamba ifoni, a drive kusisi aze azofika endlini yabo. Kafika avula igate angene, abese eyangivula endlini, uvula ukuyongena, ungena ekitchen bese eya egarage. Makangena uyabona ukuthi okay imoto kamkhwenyana wakhe ikhona, but why angayibamba ifoni because manje you know akajwayele ukuthi umkhwenyana wakhe angayibamba ifoni. Abese eyahamba yomtshela, kusho ukuthi wacabanga uthulele, uyahamba yomtshela ukuthi hayi baby, yazi imoto yami ispare wheel ngisikhohliwe. Makafika ekamereni, ngicela ningigezeleni ukuthi kukhona bani. Ufika ekamereni galakada, ufica ongaphansi ongaphezulu indoda yakhe ilele nomunye umuntu odumile oyi prominent figure owuguy. Umkhwenyana wakhulele nomunye umfana, and angena umfana ubaba umkhaba omkhulu lo prominent figure, umuntu okade abakhona nje egemini ohlonishwayo nje, saba ngisho ukudalula igama lakhe moya engcwele sizoboshwa. Uthi we oh angazanga noma uthi kwavele koma kheqe, uthi ngambabheka like cha lo wakhe ubhizi uyena osebenza kakhulu, osebenza i-prominent figure. Into enzenzayo. Uthi webongiwe ngangazi ukuthi ngizodila kanjani nale ndoda, angazi nokuthi ngizoyibuza kanjani. First ngisashokhekile ukuthi usibanibani ula ekhaya, usibanibani, and then sengishokho ukuthi benzani. Uthi giligidi ngaquleka, u quleka iyani iya angazi nokuthi ngathathwa kanjani, ngabona ngaphaphama sengisesibhedlela because I just collapsed on the floor. Hayi nangempela ngifika esibhedlela, Ngifike ngifakwe khona, ngilale isibhedlela, kutholakala ukuthi shuthi ngikhushule i-high blood, kutholakala nje ukuthi cha angikho right. Ngihlale esibhedlela, ngihlale u-day 1 u-day 2, ngize kube ngconywana kuma engathi like I'm okay now, bese ngiyacela ukuthi ngicela ukugodukiswa. Mangicela ukugodukiswa ngifike ekhaya, indoda ifike izongilanda, izile izongilanda, sihamba nabantwana, abantwana bambona abababonanga, angazi ukuthi kwenzekeleni. Bese ngiyabuza mangifika ekhaya, ngimbuza indoda emotweni, asikhulumisana ngekho omunye ukhulumisa omunye, ngimbuza ukuthi kwenzekalani, angaphendula athi enene sokhuluma masifike ekhaya. Masifike ekhaya uGayi singene ekamereni, ngimbuza kwenzekalani na, athi ey angazi ukuthi ngizoqala kanjani ngikuxoxele lento, kodwa into ebekumele ngiyenzile. Kwenzakalani? Uthi enene kufuneka athole ithenda for i-prominent figure, icele ukuthi adlule ngale ya ukuze athole ithenda. Usho njalo uGayi. Athi so wasubona ukuthi enene kufuneka wenze into enje? Athi hayi bengekho into engizoyenza ngoba i-life yethu kufuna ngibe nemali, ngiyindoda. Athi unkosikazi okay, mina ngibona ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke ngithandane nomuntu owenza into efana nale, ngoba mina bengazi ukuthi u-straight. Umndoda amncenga umfazi, mncenga umfazi, mncenga umfazi, indoda usisayi lutho, a-drive athathe imoto ahambe ney'ngane zakhe. Bahambe, indoda ifoni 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 ifoni, mayifoni indoda akayibamba, usisazafike kuba akasayanga phela manje esontweni vele. Bese kubo makafika usisi kubo ngakusasa, kufika inkabi, i-prominent figure ifuna ukugudlula umngani wethu, ifuna ukumbulalela ukuthi ubone into engafanele ayibone. And manje bacabanga ukuthi umngani wethu njengoba azi uzoyifafaza, and then u-prominent figure uzokwaziwa ukuthi yena ulala nabantu besilisa. Umngani wethu uthi akazi ukuthi enze njani. Bafikile abantu kubo, bafika bakhuluma noma wakhe. Luckily uma wakhe umuntu okhulekayo othandazayo. Basho uthi baconfessa, basho ukuthi sithunywe umyeni wakho, kuthiwa asizogudluza yena undodakazi, bathunywe umyeni. Umngani wethu usashaqekile ke kanjalo, akazi ukuthi enze njani. Enze njani ke ma mina ngazi ukuthi guys kunzima la emhlabeni. Enze njani? Ngoba manje phela ususela ukuthi and then ubonile isikhulu lesi sithile silele nomyeni wakhe, and umyeni wakhe uthe wenzele ithenda. Pho bamsuselani pho? Ihlaziyeni la ngezansi, angazi lutho, ngiyaxoxa nje ngoba phela kuyaxoxa. I-prominent figure, nihlale nalelo, seninga prominent ake la ngezansi.